ngamandla lenkosi ngasikhuphe standards. Amen. Ngiyaphinda ngiyanibingelela abantwana benkosi. Izoke ngikhulume inkulumo noma intshumayelo eyashunyelwa umkhulu ilanga emzini wasePhakameni. Nami ngingekho kodwa ngiyayigcina ngizwa emakhasetini. Ukhulu benhliziyo uthi umkhulu welizwe bakhona inkosi ugama layo nguNebukadnezari elizweni laseBhabhele owayene inhliziyo elikhuni. Engafuna ukuzwa lutho nje ukuthi khona lethu uNkulunkulu. Wayazi ukuthi uyena uNkulunkulu ngoba phela uyinkosi uNkulunkulu owayekhonza izithombe. Wayesefisa ukuthi isizwe sakhe sonke sikhonze izithombe. Kanti lapho eBhabhele kwakukhona insizwe ezintathu. UShadrach, uMeshaki noAbednego ababekhonza uNkulunkulu ophilayo. Okusho ukuthi babe abantu kulezo zithombe zakhe ayizenza. Bayekuguqa khona lapho beyocela abacelayo. Wayithi yena mayebatshela ukuthi yena uNkulunkulu waseBhabhele lo. Kuyena uNkulunkulu obanika zonke into abayifisayo nabayicelayo. Babeyaka abantu abanye babaza kuyena uNkulunkulu lo. Kodwa ngokusaba ngoba wayinonya ebulala. Uma ufuna ukuphila ke uhambe nabantu abambe beumnyameni. Babeya kodwa bazi ukuthi uNkulunkulu akuyena no. Kwaze kuba khona insizwe ezintathu welezi. Ezazingayi. Esebabizile ke abantu ukuthi abeze. Bezokhuthama kuleso sithomba esakhile. Ayesibiza ngoNkulunkulu wakhe efisa ukuthi isizwe sakhe sonke sikhonzele uNkulunkulu. Kwakhala icilo ngoba abantu beya khona ke bayoguqa ke bakhala abanye bayisike kuvuza igazi becela okuhle ongabaphelisa ongabaphumelelisa kuzo zonke into abayifisayo. Sithule nesithombe sibabuka. Ngoba phela uNebukadnezari waye thunywa inhliziyo yakhe elikhuni ukuthi abantu abazise abakhiphe uNkulunkulu abafake kulento yakhe. Kwasekugcina sekukhona ingcelewana ngazi noma uzothi noma ini izimbamgodi noma ingcelewana zakhona kuNkosi ezaseziya ke inkosi zathi inkosi kunamadoda amathathu la
uthi njalo mawubize ukuthi abantu abayokhothama lapha uNkulunkulu lo wakho uthi esimkhonze abayi bathi singamane sife thina sikhonza uNkulunkulu ophilayo hayi into ebaziwe. Owabe sekhipha umyalelo ke uNebukadnezari lo wathi alandwe lamadoda bahamba ke idlakela ezazikhona khona abangeke abantu abanganganani amadoda akudala ayengeke amadoda amafishane kanje kokhona amadoda ayidlakela uyababona labafana laba bafika njalo esikoleni ka-first year uthi mawungaya esikoleni uthi umisa athumele bonke abayokulanda abantu abacishe bafane nalabo base behamba ke bewalanda ke lababhimu beyolanda Shadrach noMeshach noAbednego mase befika uthi uNebukadnezari nenziwa yini na ngikhipha umyalelo ngawulaleli ngakho ke isitezo senu ngizonijezisa ngizonifaka esithandweni somlilo nishe niphele ipendaba yini base bethi labantu noma singasha siphela kodwa izwe lobe lazi ukuthi nasikhonza uNkulunkulu ophilayo. Asina kuyikhonza ithombe base befika ke belethwa ke la wasubaswa ke lo mlilo lo wabamkhulu lo mlilo wathi maye ubasa lo uzophinda sikhombisa njengoba umkhulu umunye uzophinda awuphinda phinde kasikhombisa igama lawo masuphinde kasikhombisa ukuthi uyisithando somlilo into uma usondela usekude ukuhangula wase baphusha ke ngabasosha ke lawa abalandile abaphusha abahamba nabo bafaka phakathi emlilweni kuthiwa laba ababehamba nabo bebaphusha bahanguka baze bashiswa ilanga lebahangula basha baphela kodwa lapha bobathathu abazange basha bangena esithandweni somlilo. Bathe sebephakathi kwesithandweni somlilo yasisho-ke yasha inkonzo yabo noNkulunkulu wabo abamkhonzayo ngoba wathi mayesebhekisisa uNebukadnezari lo phakathi esithandweni somlilo uthi hayibo base bebangathi bane manje laba bantu ngoba mina bengifake abantu abathathu esithandweni somlilo ngathi kanti lo wesine kwase kuyilo uNkulunkulu wabo abamkhonzayo ophilayo. Laba ebathumela ukuthi abafake laba esithandweni somlilo bahangulwa ilanga abo basha baze baphela uthe bona uNebukadnezari ukuthi hayi abashile babantu khulu benhliziyo ngabe ukhetha inkosi ukuthi ikhona inkosi engaphezulu kwakhe kodwa ukhulu benhliziyo bomvumelanga lapho wabe sebakhipha ke ngoba phela wayesebonda basha noma sebakhiphile ke kodwa kazange athande ukuthi alandele ukuthi lo uNkulunkulu abamkhonzayo imuphi wayelokhu eqhubekile nje ethi uyena uNkulunkulu ngoba phela ingulube ngeke uyisuso odakeni udaka indla ingulube noma lungekho iyalakha lube khona
kwahamba isikhathi sebephumile esithandweni somlilo ngoba vele ukukholwa lokhu mayengakaphuma inhliziyo ngeke kube yikholo noma ilikhulu inhliziyo ngeke kube yikholo ungathandaza manje unqaphe khona manje ngoba inhliziyo yakho ilikhulu kusho ukuthi uma uthandaza manje unqapha manje lo mthandazo uNkulunkulu awumukile ngoba lokho sikona kuvela kude wahamba isikhathi esedlulile kuShedrack wahamba wakwazi ukufika inkosi uJesu na uJesu abamthandanga ngoba wayeyiNazaretha inkosi yesabatha kulelo lizwe ayikulona kwaJuda akafuneki umuntu ozalwa endlini engathi ikhathele ngoba uJesu wasuwazalwa umbazi wamaplangwe wangazalwa kule mizi le yabathelisi icebi wazalwa emzini onganakekile wasekhula ke lo Jesu lo eNazaretha Uthe sekhulile waseqala ukwenza izinto lezi zokuNazaretha esindisa abantu wasethatha wathola abafundi waba nabafundi bakhe esekhulile bembona enzima nganemangaliso njengoba ningibone zenzeka la esentweni abafundi bakhe babembona enzima nganemangaliso kuthe ngelinye ilanga wase besho khona kwakuthiwa wayemkhulu wena kwakuthiwa uPetro kwasekusondela isikhathi ke sokuthi manje sebeyamzingela kuJesu washo uPetro wathi hayi mina Jesu ngiyofa la ufa khona mina Jesu ngiyofa la ufa khona kusho uPetro Ngokungabathemba abantu ohamba nabo ukuthi bonke bathi wena uyinkosi ungahamba nabantu abanye bathi inkosi abanye bathi cha kuyena nami ngiyahamba nabantu kodwa ngiyakwazi ukuthi khona bathi angiyena kodwa bayibona imangaliso zenzeka phambi kwabo kodwa bafuna ukholwa Kuthe ngesinye isikhathi wasesho uJesu la njengoba ngisho nje wathi phakathi kwenu kukhona ozongidayisa ozongikhaphela ezitheni esho uJudas bafika bonke bathi hayi ayikho leyo nto wathi uzobonakala ukuthi ayi nami kanye epletini mase siyoma isidlo Usekhulumile noPetro wena Petro uyongiphika kathathu ikhudi lingakakhali uthi uPetro ngeke ngiphike Jesu uyinkosi yami umsindisi kumina uthi uyongiphika kathathu ikhudi lingakakhali kusho uJesu eshela uPetro
nalo lomunye uJudas Iscariot uthi wena uzongikhaphela, kodwa ke kwavuma ukuthi uzomkhaphela. Waseke emkhaphela ngempela ke uJudas Iscariot lo komdayisa leyo mali esingayazi kodwa sesamarandi manje kuthi kwakuyimalini udenari abathathu kuthi udenari abathathu wasemdayisa. Mase sebebuza babefana ke laba bantu babehamba begqoke izingubo zabo ney'ntshebe zabo njengoba namaNazaretha nje emahle efana nje ngey'ntshebe zawo. Sebeyabuza ke laba sebemthengile uJesu ukuthi ukuze sitshengiswe yena bese bulawa. Phele lo mNazaretha uthi siyombona ngani? Seyabatshela uJudas Iscariot ukuthi cha ngizomanga ngizolento ukumanga umhaga nithi ukuhaga nina manje. Wasemhaga ke ngesikhathi sefikile amasosha lawa ezomlanda. Esefikile amasosha lawa ezomlanda eseyobethelwa wasemhaga ke lo uJudas. Base bebona ukuthi uyena ke uJesu lo bebemdumela behamba naye. Ekuhambeni kwakhe kwabo behamba naye behambe bembhacabula le base kanti uPetru khona la endleleni. Base intombazane ethiwa yayimazi uPetru uhamba naye uJesu. Yasisho emasosheni nangu omunye uhamba naye. Wathi uPetru ucala intombazane iyangisukela kumazi lo muntu. Ngiqinisile ngimazi ngempela lo muntu. Kanti uJesu wayishilo esesenyameni ephila. Engathintwa umuntu nje. Ukuthi wena Petru ungiphika kathathu ikude lingakhali. Lo likhali kude usungiphika kathathu. Nami ngiphathe kabuhlungu mayithi umuntu uyofala kufa khona mina. Wasephika kuPetru uthi cha angimazi lo muntu mina uyangisukela nje. Angiyazi le ndoda. Uthe sephika kwesithathu selikhali kude yasibuya imemory uJesu wayishilo ukuthi wena Petru uyongiphika kathathu ikude lingakhali. Wasebulawa uJesu. Wasecuna uNkulunkulu. Wasebuthatha lo mNazaretha ebisusa la elibe khona kuleso sizathu. Wasebhesha la kunene njengoba kuyini le mNazaretha namhlanje. Ukusho lokho ngoba ngokusukela noma ngoba ngithanda nina. Khona ngiyanithanda kodwa ngisho ngoba ngithanda nina. Ngisho into eyaziwa ngisho abelungu baphesheya. Wafuka abelungu bamakhosazana bevela phesheya bethunyiwe. Bethunywa emzini wasePhamini ukuthi akabe beyobheka ababefundele inkanyezi. Khona inkanyezi eyasuka iyona ke le nkanyezi eyayitshengisa uJesu wasuka phesheya waze weza la kuthina. Le nkanyezi yadweba njalo azazowela ePhamini yaze awela phesheya kabheka bezayo. Asebethunywa ke labo sisike baphesheya ukuthi abayobheka ngoba bebefundela indaba yenkanyezi ukuthi abayobheka ukuthi inkanyezi lena ke iwele yipi. Ngoba leyo nkanyezi yayisho ukuthi lapho eyowela khona ila kuzelwe khona umsindisi. Yasiwele ePhamini le nkanyezi. Uphisi wayo wawela ngaphesheya kabheka bezayo. Ukuthi siyokholwa esikholwe ePhamini mase sihamba siyobe sesibekwa kwabheka bezayo.
iyona ndawo ecishiwe izulu lethu lala emhlabeni. Basebethunywa ke labo sisibafika bayibheka lenkanyezi bayibheka baze bathola la iwele khona ukuthi iwele kuPhakameni. Base bengene kuPhakameni bakhuluma nobabamkhulu ukuthi cha besithunyiwe sizobheka ukuthi nokuthi sithole ikwelela. Ungcwele bonke bomhlaba bowelela ePhakameni. Nani maNazaretha mani iphatha kahle leyo bangcwele. Base bethola ukuthi ungcwele bowelela. Kuthiwa ubabamkhulu siyofa njengoba sesiphilele emuva sesitholile ukuthi uNazaretha nomngcwele uphelele la. Siyofika sithini masibuyele phesheya sokuthi yini esiyibonile nasinikana bese bethi ubaba mkhulu ethi iduku lakhe abantu ukuthi nofeni banelandi iduku lithi nifikile ePhakameni. Base befindile emuva neduku. Bese kuthi ke lo Nazaretha babukhona ezikhathini zoJesu baphela. Base bezovuka ePhakameni. Kodwa abathandanga abamhlophe ukuthi lo Nazaretha bube kunina. Kwathi ngelilanga entabazwe beyibona iyavuthwa le ndaba kaShembe. Bebona indaba kaShembe le iyavuthwa entabazwe. Base bethi abanjenganathi phela thina sincele bani isikhathi esiningi. Siphathwa belungu bese siba incele bani. Base laba bamnyama njenganathi bayotshela belungu ukuthi nangu umuntu ehlupha. Ethi uyindoda naNkulunkulu noma uNkulunkulu. Esiphuca abantu bethu. Singamazi lokufundisa athi uyibona ukuthi wakufundela aphi. Ubabamkhulu akufundela ngufundisa. Kodwa ibona ukufundisa bobaba bafuna yena. Wasebizwa ke bizwa lapha esithi hall yasentabazwe yokhulunywa lolu daba lolu. Sekhona nabelungu abakhulu bezombuza ngale ndaba. Ngoba uShembe umuntu ohluphekayo nami ngiyahlupheka nje abantwana baNkulunkulu. Ngibona ngihleka nje ukuhlupheka kusenhlizweni yami ukukhulu. Ngihlupheka ngilele. Ngihlupheka ngivuka. Ngihlupheka noma ngihamba. Cabanga ngosizi lwenu. Ngoba niyathandwa kaNazaretha. Base bembuza ke imibuzo eminingi bethi Shembe lento ezayo yenzelani wabo thatha abantu bamabandla uthi wena uthi uNkulunkulu. Wasethi ubaba mkhulu sebeqediwe sekuphunywa nje. Wayebatsha ukuthi mina ngithunyiwe. Ngithunyelwe emazulwini bale ngizovuselela isabatha. Ngoba lasehlabalela isabatha. Emva kaJesu nje lashabalala isabatha. Libuzo selibuzo baba mkhulu.
Bathe bonke sebephumela eminyango ke bebona ngathi uShembe lento eyikhulumayo abayizwa. Babeyazi kodwa belungu lento kwaShembe. Abantu abamnyama babengayazi ukuthi nasifuna into yethu masiphi umbeli nqanga. Sikholelwa kwabezizwe. Uyabona ukuba uShembe wayengumlungu. Ngabe isikole sonke simhlophe nje. Ngabe ngishumayela la kumhlophe zonke izinkalo la. Kodwa ngoba uShembe wabamnyama. Asifuna into yethu thina. Sikholwa kakhulu makuba umhlophe. Obheka nje wakusuka ngisho eNigeria lazodlala ngani. Nigeria lafika la lazodlala ngani. La vusa umuntu esebhokisini wavuka wakhamisa lo muntu. Nani niyikhuphula. Asifuna okuyithu. Sifuna okwabezizwe. Izanini ezizweno kesiye siyoxoxwa kasani
abantwana baNkulunkulu. Babesethu babamkhulu ke kule lecala babembizele lona. Eseliphumile ngaphandle ukhona ukamthiwa ukhona lapha. Esithi yona. Wase babhejela ngawo lo kamtri. Wathi yabona lo kamtri mawe wawa wabola. Kuyobe chaza ukuthi uNazaretha abukho, uNazaretha beyophela. Kuyobe chaza futhi ukuthi angithiwe uNkulunkulu. Kepha lo kamtri umuwe wawa. Waphendukishe kuyobe chaza ukuthi ngithiwe uNkulunkulu, uNazaretha bese ubuye kuphele. Sifikile sawubona lo kamtri owawa namanje sekhona owaphenduka isihlahla. Babe sebewuthatha kabelungu bawubiyela. Awubukwa yini umibani? Bawubuyela endaweni erongo ngoba lento kalungcono mhlawumbe isekuphakameni noma isebuhleni. Engagcinile futhi lapha babamkhulu. Nawe linyizwe ngapha emampondweni emthwalo bambiza. Into efana nawe leyo uthi uthatha abantu babantu. Cha, ubabamkhulu ayihamba yedwa. Thona into kuzayishiya amasoka zimlandela. Angimazi uma wayemuhle yini. Noma wayephungela ihlangamasi. Umunye umfundisi waze waphelelwa indlu esonto. Wayedlula ngakhona ubabamkhulu wayebele kuphume bonke abantu bamshiye ngesonto. Ebamshiye pulpit abantu ningangishiyiwe abantu bokuyesu. Babemshiye pulpit emenje ngamnje. Isidlula ngaphandle indlu mhlathi kabayekisa bese beyilandela. Uhamba isikhathi wacasuka lo mfundisi. Abantu phela babebona into abakaze bayibone. Yabona into ekuthokozisa ungaphansi komfundisi wakho kodwa uthokozele iyaya. Ufana namabutho kaZulu ayithi maye umunye sefile eJojo phansi ethi wena kadela usulapho. Ebefoko phela ukuya phambili. Kuthenga ngelinye ilanga umfundisi sezodlula bamkhulu kanti umfundisi usezithu bamkhulu uzodlula wasefaka ingidi. Ushembe bantwana bami nize nimhloniphe nimthande. Ushembe uyaqalekisa. Futhi ukubosho ushembe akhulu mina ngikhulela kukhona amadoda ahlafunayo azahambe emhlabeni ehlafuna. Wabese faka ingidikele lo mfundisi waleli bandla. Wabese edlula ngelila kwamkhulu sekuthi wasekubanje namanje. Bangafoma abantu uyaqala zibo bamkhulu awo khona ingidi esangweni. Eminyango esangweni. Kodwa bakhona abantu bamemawindini bafuna ukubona. Lokukhanya wasezulwini.
wasetholakala umfundisi manje usecasukile wazobabhalela wakhiyela ngaphakathi wathi wasemqalekisa kubabamkhulu wathi uyabona lento ayizayo beke ngibathathe phela abantu bekuzodlula nje abantu bajabulele ukuthi bangonile bathole ngoba bakuthola kumina wasethi ngiyaqeda ke lokhu njengoba sengivela namhlanje lento leseyoba isidawa esodlula zonke izidawa bezikhona endaweni Kade edlula ngelela babamkhulu wayesebuthi awuphi umfundisi wayengene ibani thi hayi lo hayi wangabe khona amathaveni ke kube sasana kuthiwa uphelele amathaveni ephelela lapho eziqathini eseyimbuqu yesikhatha kufanele abantu bayithande into yabo mama uNkulunkulu ebabela thina sabeliwe lento sayabela uNkulunkulu ngapha ke kumthwalume sebembiza futhi babamkhulu ngoba yabona ngathi le ndoda le izosiqedela abantu endlini zamasonto lakhona futhi wafika wabatshela ukuthi mina ngithunywa uNkulunkulu mangabe lapha kwenu khona othunywa uNkulunkulu lakunina ngenhlanta kwaba khona umuntu oyisishosha lapho wasethi mangabe lapha kwenu kukhona othunywa uNkulunkulu asumiselwa umuntu asumahamba bamthandazela ke ngoba benethemba nabo lokuthi noma bengenalo ithemba babe yinika isibindi esingekho ngoba bengakazi bathandazela umuntu asumahamba bamthandazela sahamba isikhathi wazi wagcina sekuyekiwe wabe sesukuma ubhombele emthandazela wasukuma umuntu wahamba indaba kaShembe inkulu kakhulu namanje abafela ubhombela ngamathe bamhlumeza ngendlela ezihlukahlukene basafika mina bazocela intetheleyo ngingazike mina ngoba uhlumezanga mina wahlumeza ubabamkhulu wami ukuthi ngizothi mangithi mina khipha inkomo ngizisho ngakuphi yena uzofika athini le phezulu ngithi mina khipha lokho ubona ukuthi icala lakho lo belithethelelwe ngakho wakhona eqaleni kwamkhulu bakho noma ababecaba ukuthi bamfele ngamathe ngizothi mina khipha imbuzi kanti icala lakho alinganga imbuzi ngithi khipha inkomo kanti icala lakho linganga imbuzi ngithi umuntu akakhiphe lokho abona yena ukuthi phela akezi la kumina ingxaki ingakabi uqala xakeke ahambe lezi zizokwazi ukwenza izinto ushambeka ukho la nyakho khona athi afika lapho kuthiwa hayi hamba kaShembe wena ukhulu ukoko wakho waxabana nobabamkhulu ahamba azafika la ekhaya bese indlala udaba bese ngithi mina cha angikwazi ukunqumela ngoba iphakethe lakho ngilazi wena uyabona mawunikela noma ngathiwa uthenda unikela akushiyo umone R1 uthi siyawubonga ngokulithi uyafakwa na onako kweshuma unako ephaketheni lakho
ingakho ke lama ethi umuntu akayenze abona ukuthi ubaba mkhulu la ekhona oyomthethela ngakho kwanze unqume bese nabo bamkhulu yangisola kanti angifuni ukusoleka njengoba ngiphambi kwenu manazatha ngifuna siluhambe lolu hambo kuba kukude kwaShembe ngiyafisa ukuthi ngabe besekhona indaba abantu ababebiza ubaba mkhulu bembizela egcaweni ke bebone masekhinani uthi izizwe ezimbeni wezonke kudala ke lento yenu iyakhiwa ilolongelwa nina ize ningayiboni umuntu wayethwele bonke lomnazaretha umzazela ekwathi weli kwaceza lapha ayakhe khona ake ngiyintshenge ngami nje yabona noma sengishiye manje la ngishaye imoto yami nje noma ngithanda yiphi imoto yomunye umuntu lapha ngifike ngime garage elithize ngifaka upetrol bese ngehle emotweni ngiyongena esitolo ngithenge noma ijusana encane ngathi ngibuye emotweni ngabe sekhona abantu abangaphezulu kwa200 bengilindile naye umzazela lo ozala lesizwe sakaShembe ozala lo kuNazaretha wayesekhothanyelwa ngoba phela yena wayeyinyanga ke esekhothanyelwa abantu ngoba wayethwele enye into leyithina
Kwase kuba khona impimpi eziyompimpa le enkosini yayikhona ngalezo sikhathi. Uthi sekhona umnumzane okhothanyelwayo lapha okhulekelwayo ozenza wena. Kwase uNkulunkulu uhlale khona. Wase ukhuluma nomzazela wathi qoqa manje uhambe uye ezweni elisenhla. Ecawuthi khona la enhla. Ngoba sebekhona abahambe bayokumpimpa lapha. Bathi usuya ukhothanyelwa nawe. Kanti okhalweni lakho mina ngibeka abaprofiti. Hamba kwakha ezweni elisenhla. Waseqoqa lo wayeqoqa wasala okusalayo ngoba seyifica izinto indengezi lapho. Ayishisela kuzona impepho. Wasehamba ke elibangisa kulelizwe kuze gcina sekhona ke nentabazo. Okusho ukuthi wayehamba efuduka. Wasehamba ke umntakazi uKhabuzela. Eza kulelizwe lisenhla. Wafike wakha la eScott. Base eScott bathi wafike wakha ngale walintaba. Angithi ngisho njalo. Ngoba ephethe ubungcwele. Ngale ngathini? Nebukadnezar. Aba nenhliziyo elikhulu. Nala kuthina yaba khona inhliziyo elikhulu. Khona useguqelwa ozenza wena. Khumbe inhliziyo. Kanti ukuqelwa nje na akakuqelwa lento le. Eguqelwa wena. Ukuqelwa ngoba wayethola uNkulunkulu ngaphakathi emzimbeni wakhe. Uyabona nje mina ngiyaguqelwa mina. Alwazi nomhlaba. Wathi ngidlebela ngisho amaphoso uyangiguqela. Akakuthi ngobethanda. Kunalento kumina ngenayo yena. Bese eManazaretha amahle inkosini. Ngibongele izwi la ngesikhothi intaba amhlophe. Inkosini kaDlamini. Ngenhlanhla enehlele ukuthi uShembe anikhumbule. Sasicine nini manje ukufika la? Sasicine sekhona umfundisi uSikakane. Sesihambile nacishe nasikhohlwa. Yabe sesihambile. Ngibongele ke phela namazwe ke nezindawo ezakhelele lizwe ngoba phela kusenhla enhla yonke ukuthi ngoba uShembe bakhumbulile
Ushembe mayisefikile ezweni lenu. Kuwe kube ngathi kusuka olukhulu noma omkhulu umthwalo benothwele emahlombeni. Ushembe uyithemba lokuphila kubantu. Futhi Ushembe ukukhanya. Ngifundele incwadi lapho. Ngisayibheka nje lo webadwa bankulu sayibheka ngisanibhekela le ncwadi ngifuna ukuthi niyifunde. Ungifundela incwadi Isaiah 60 verse 1-3. Chabani alivufiki Chabani ngiyabonga badala baNkulunkulu. Masithule mfundisi ngifungayifunda ba Vuka ukhanye ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza. Vuka ukhanye ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza. Inkazimulo kaJehova iphumele phezu kwakho. Inkazimulo kaJehova iphumele phezu kwakho. Ngokubabheka umnyama buyasibekela umhlaba. Ubumnyama uyasibekela umhlaba. Nesigayigayi kuba abantu. Kepha uJehova uyaphuma phezu kwakho.
nenkazimulo yakhe iyakubonakala phezu kwakho. nenkazimulo yakhe iyakubonakala phezu kwakho. Izizwe ziyakuhamba ekukhanyeni kwakho. Sizwe ziyokuhamba ekukhanyeni kwakho. Namakhosi ekukhazimuleni kokuphuma kwakho. Namakhosi ekukhazimuleni kokuphuma kwakho. Ba. Ngiyabonga baba. Ayikho nje amakhosi la. Indaba kaShembe nokuyazi. Nami ngikhuluma nje angiyazi. Kodwa into ngikhuluma ngibona ikhulumeka. Ngoba uShembe ukhanya. Ushembe uye yonke nje into ukhanya ukuphila uyithembe ebantwini. Kuye ukuthi la kuvaleke khona. Mina ngike ngiqhamuke kwezinye indawo. Ngihamba noNzimande. Bese qhamuka umuntu athi kumina awu ngiyabonga baba ngabona wena ufuthi into zami seyizokhanya. Ngoba uShembe ukuthi la kuvaleke khona avule ngoba uShembe ukhiye uvula yonke iminyango. Indaba enkulu ke manje engijabulisa kakhulu. Ilokhu ngifuyile la. Ngibona abantu abangayigqokile wemhlophe bethutheleka bengena emihla namalanga. Hayi bangena kancane bangena bengenile. Okusho ukuthi abantu ke namhlanje sebeyayibona into yabo ngoba phela lokhu kungokwenu. Kusho ukuthi mhlawumbe usuyayibona indlela kaShembe ngoba ungaba isulumane. Kokukhetha inkolo yobusulumane. Kodwa mina ngoba ngazi ukuthi isulumane iNdiya elimhlophe elikhanyayo. Alikho isulumane elimnyama. Hala umuntu abemnyama zacobezela uthi uqo isikole samasulumane athi uyisulumane. Futhi abantu makukhuluma ngabasulumane ukhuluma ngabaphathi bemali. Manje manje uthi uhamba kancane bese uvula ubonnet uyawufaka uqhumana ngocingo la uthi uyisulumane. Amasulumane agibela imoto eziphezulu kakhulu ngoba into yakholelwa kuyona imali. uNkulunkulu wamasulumane basibuye eqinisweni imali. Ngoba yabona makushaya isikhathi sekuthi ayothandazela ukuthi afuna imali asivala isitolo. Siyoma-ke thina la kamnyango ngaphandle. 2 hours. La bebuya khona after 2 hours into esijabulayo. Niye into yakini khona nabo uNazaretha uyoba isulumane. Amen.
Uphinde ufundele lapho fundisi. T2 2 verse 11 no 12. Izizwe ezimeni ezonke ame nathi asiya ame iyonku ayo Jehova suyana asoya asoyana soya Wasithule ngayifunda mfundisi. Ngokuba umusa kaNkulunkulu okusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. Ngokuba umusa kaNkulunkulu wokusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. Uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nenkanuko yezwe. Uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe. Sihambe ngokuqonda. Sihambe ngokuqonda. Nangokulunga. Nangokumesaba uNkulunkulu. Kulesi sikhathi samanje. Ngiyabonga baba mfundisi. Ukusho khona ukuthi umhlaba usibonile indlela kaShembe. Njengoba ngicwele lapha ke eManazareta, nina kakhulu ningayigqokeli kube mhlophe. Ngiyafisa nje ukuthi uNkulunkulu aphumelelise izifiso zenu. Kuba niyatshengisa ukuthi seniyibonile na indlela. Ayikho enye indlela ngaphandle kwale. Wehamba zonke inkonzo. Ufuna ukholwa kodwa akufica ukholwa. Ukholwa kulapha. Uyabona uma ungena endlini yokholwa.
Thethe uqala ukuthi ukhumbule impahla zakho kuba le ndawo ongena kuyona ingcwele. Awusangena neimpahla ade esontweni usho ukuthi angazi uzophendula ngithini. Bafika belungu basilahlisela esasinakho. Akusho ukuthi ukholo ongekho. Sasinako ukholo ngoba sasikholelwa kumveli nqangi. Uma ngabe izulu lingasani isomiso sibhilidile kwakiwe enkosini kumkhulu. Kwanjiswa izimvu. Bese ngithathwa lezi zimvu ziswa lapha kuyokhulunywa nomveli nqangi ukuthi nazi impahla zifa kufa yonke into ke manje nabantu bayafa manje. Siyacela uNkulunkulu ukuthi mveli nqangi ukuthi wehlisele imvula. Lali into manje shonile kalishoni nayo leyo mvula. uNkulunkulu akaza silahla. Uyabona nje bathatha uPresident obelisa la. Wayevele sibekile ukuthi khona ingoma ethi sasinquluzisa obala. Sasingenamuntu ozosibheka esibekile kodwa uNkulunkulu ukuthi ngelinye ilanga ngesikhumbula wasesikhumbula ke wabuyisa lo President obeka phezulu kwethu. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu laba abangayigqoki mhlophe aphumelele izifiso zabo. Aneze phindele emakhaya inhliziyo zenu zitheka. Ngiyanibongela manibona uShembe sesenyameni. Abaningi abamboni inyama bese senyameni. Bambona sebekolizayo sebethumela ukuthi yabani nongcela inteshelo kaShembe. Angiyiboni indlela. Lapho ukudela uShembe kuyisono. Kuyisono kakhulu kumdelela uvele uyiNazaretha. Into esikhuluma thiwa la ekhaya mawona wazi. Isono sakho sinantethelelo. Mawumdelela wazi uyangidelela. Ungeya. Cha kusemhlabeni la. Sofika isikhathi sokufa. Bese uyahamba uyale phezulu. Akekho umuntu othmeze esontweni asonteni kwesikogwini. Khona siyona kodwa akekho osonteni kwesikogwini. Sondela sonke kuyezulwini sizobhala amagama ethi incwadi le yokuphila. Kuyenzeka ke bese uyahamba emhlabeni kaDudelela uShembe. Bese lapha ngoba izulu lakithi. Lapha ufica ubaba mkhulu wami. Ufica umkhulu ilanga, umkhulu wami. Ufica inyanga yezulu, umkhulu bese ufica ubaba uThingo. UkaDudelela mina emhlabeni. Bakuphindisele kumina, bathabo thumela izingane zakho. Akungisho ingane yodwa ongayithumela iyocela intethelelo. Bese thumela izingane zakho. Sizocela intethelelo kulo umuntu athi umdelela. Baningi asebehambile emhlabeni. Befa bengale. Kule alisayiti khona amasayiti phela. Kodwa mase uzophuma uphefumulo uthi ukasho athi hambani ngicela intethelelo onyazini.
ababedelela ubaba ongizalayo uThixo ebondla khona indoda yayidelela kabi la amadoda ayidelela ubaba wayenasiqotho samadoda adelelayo mina awekho amadoda adelelayo ubaba emaningi amadoda ayedelela wayenganqeli umuntu ukuthi manje ethemisiwe esontweni bese buye ezotshontsha imbuzi kababa ayocela ngayintethelelo kubaba elona ichaza labefundisi leli baba ngelinye uyabuza le ndoda uyikhokhelele le mbuzi lezi ocela ngayintethelelo uthi kumele usuyimbuzi cha baba ayikhokhela ukuthi awubheke umuntu afika ngichweza bese buye etshontsha imbuzi yamanikele ngayo kumina ngoba uyisigebengu noma uyisela bayisela noma phansi kwakhololo akujiki ukuthi manje usungumfundisi uzoyeka ukutshontsha nake uzogcina sekukhohlwa amaNazaretha iloko esikepa songiqeda isikepa kodwa leni ayitshontsha inkomo zabantu abanye ngishaye ngala ngakuthina singakhuluma into engayazi umuntu engiyaziyo bahlala befika abantu la bezobika ukuthi siyafa yila ngithi noma athi wona lamaNazaretha amba nawo baba manje ngizamela ukoroba phela igama lami libe lihle ningashontsha inkomo zabantu khona indoda la yayitshontsha inkomo yayumgcotsho abantu babebubuza abantu bendawo ukuthi hayi wesibani ziyabe inkomo zabantu ukuthi hayi izona ezilandela mina asenze njengamaNazaretha madoda abantu bazobonani manje uma bezobona kuthini ukuthi hayi amanye amaNazaretha asephelele induku la esikepini akahle lo madoda akekho sewayithola isibhaqo la kunini kahle lo mfana uyayazi uyabazi ukuthi wathola isibhaqo yasibe mhlawumbe ngeyinhliziyo ungayithandi into yomuntu yenini iswele uNkulunkulu akuphe wona asipele into kaShembe ikhanye ikhazimule asiyipholishe thina la ekhaya uwangena umuntu apha wheelchair ngingamthintanga ngingakhulumanga naye ukuthi umbone bese efike siyamba ngenyawo zakhe ezobonga ukuthi usefike wathi mayingena la emzini wasebuhleni useyamba ngenyawo zakhe kuna la madoda ake ngiwasho enye yayithi kubaba yona isondi yayishayela iloli la ekhaya yayida isondi yona izosebenza bese ikhomba uMnazaretha lo yayugaxa nje ecalabeni mayithanda ikhomba ithi hayi overall yokusebenza lo Mnazaretha hayibo ungathi mawususuthu uMnazaretha ingubo yokunqoba le mhla yakho uNkulunkulu yakhe wathi ingubo yokunqoba athi lo mpemeni uyasebenza la ekhaya akasundi akwazi ukuthi lo owayedelela lo muntu athi nakwazi ukuqola indoda noma yipi indoda mayikwayo uzofanele uyiguqele noma ubani fanele uyiguqele uma ungena emasangweni akho uzofanele ukhuleke hayi uzuguqa amadolo uthobe kodwa uthi
sikhulekile ekhaya ushuthi lapho utshengisa ukuthoba. Ayithi-ke le ndoda yona ayikwazi ukuguqela omunye enye indoda. Sahamba isikhathi kanti wamgcina eyindoda wayengaseyona indoda wasenoNkulunkulu phakathi. Sahamba isikhathi wafika ukugula kwathatha ukufa. Kwaba ningi waphelezelayo wasebecela kumele ukuphelezelwa beye kubabamkhulu. Lo muntu bevuka njalo ekuseni ebuhleni indlela sebuhleni eyazi. Kodwa mayise sithele ngale maye usuka kwakho hayi uvuthi kwakuseduze kakhulu la ihlala khona. Wayehamba ebese fika kumkakhe ngephupho. Indlela empishane kabi ukuthi ukuthi kakhulu le freeway moswala ukuthi kakhulu ukuthi kakhulu indlela empishane kabi. Kodwa wayesebuya kunkosikazi wakhe ngephupho wathi manje ngebuhleni akubone ebuhleni ngiyaduka ngisakubone ebuhleni. Usuka usayibona indlela kade uyihamba zonke insuku ekuseni wemsebenzini. Nabo mama bakwakhe sebenovalo ke manje bale ndoda mayifika kushisa indlu. Uyabona uma usuhambile emhlabeni iyashisa indlu mawubuya. Usungasephefumula wakuphefumula thina sukuphefumula owase angikwazi ukuthi ngizothi wasesogweni noma wakuphi. Usuke futhi unesithuzo ukhapha kwakushoqweni wena. Yakhala ingane zithi asisala uyakhala omakoti bathi hayi asakwazi ukulala baba sizobika usibanibani. Uthi akasakuboni ebuhleni. Base ngithi mina ngibona awasaboni ebuhleni. Lethani imbuzi ezomvula amehla akubone ebuhleni. Basebeza lembuzi banikela ngebathi bayacela ukuthi avuleka amehla akabone ebuhleni. Wagcina ngalelo langa aphinda kwabuya. Umunye wafika ethola umathupha etshali. Khipha amafutha akho baba ukhipha ubusiso zakhe wambusisa wahamba futhi wagcoba wakhotha wagcoba wathoba. Wavuka emathupha etshali. Isitha sakhe sokuqala asibone emhlabeni baba. Naye sahamba isikhathi wafika ukufa usekhona mina kuba sekhona mina seyafika ingaza kuthi yena wayemfishane lo mbhemi alimazi madoda nathula nje alimazi kwawindoda emfishane le kodwa ingane zayingasalali ekhaya ngoba wayeqhamuka ewuyena angene endlini maye wangena endlini bese yaluleka bemude alingane nensika karawundi abe mude alingane nensika karawundi hayi singane endlini zazabuye zenza kumina ngathi ngicela inteshelelo khipani imbuzi ngicela inteshelelo ngicela indlela ukuthi umndeni mamukele naye futhi wagcina lo langa sebeyilethile imbuzi bakhuluma lo bakhuluma wagcina lo langa lo wefika izoluleka la mina ngiqaba le ndaba ukuthi manje amadoda aphokayo wemadoda ithambisana inhliziyo umuntu akayilungisele yena inhliziyo yakhe akekho umuntu okulungisela ngashumayela la phambili ngithi siyacela uNkulunkulu usigeze inhliziyo sibe mhlawumbe njengemnazana esigqokile kodwa umuntu onamandla okulungisa inhliziyo umnikazi wenhliziyo yakhe
Uyabona la ekhaya ngelinye ilanga siyothenga imoto, siyolanda imoto esithi ngoba nazatha la eBhalito. La selizuyile India uthi siyeza ela nengane ezishosha. Sasaba nabo umdluli lapha ongakhona umdluli. Oh. Ngosho sisiphelele nje siyinsizwa zebandla. Phela mina ngabuthwa ngabona wasengwe mina ngabuthwa. Mina ngihambile imidlalo ngayinsizwa neyinsizweni. Phela lapha ekhaya eParliament bekuyimini umfana. Ufuna phela ube insizwa. Ungaqhamuki usumvangeli. Mina ke ngihambile nginsizwa ngabutho. Ubuzima bomhlaba ecishe ngibazi. Hey. Uyabona uma uyibhula wena, fanele wazi ukushela. Angikhulumi ngebheji. Ibheji bela unkosi ngisize. Ngitshela ngami mina ngihambile lezizwe. Kuyadlala abantwana baNkulunkulu. Wena ubeklewe. Sengiphetha ke abantwana baNkulunkulu. Kukhona into engangiphathi kahle. SingamaNazaretha. Moya wami ngibabhlungu emoyeni. Inasenhlizweni futhi. Mina ngifike la. Ngiqala ukuzala kwakhona umfundisi Sikhakhane. Angithi umfundisi Sikhakhane. Wagula. Ugula wakhe wagula Batho Shembe babekhuluma omkhulu ilanga. Bathi kwakho umfundisi thina kuleli bandla kusithatha iminyaka. Simakha simfundise indlela ezohamba ngayo. Into engenza ngibe buhlungu emoyeni into esengiyibona nasemphefumulweni nasenhlizweni. Into esengiyibona sengathi siyenzeka kudlamini. Ukuthi manje mangabe lento yenziwa umuntu wasadeli. Ngesikhathi uDlamini engakabe umfundisi. Futhi ngibongile ngendlela aphathe ngayo inkonzo. Nayo sakana wayiphatha inkonzo. Mangabe eManazaretha lento ikhoma ngine yenziwa yinina. Niyofika nithini iBhombela. Uyabona uyenzeka ukuthande ukufundisa. Kodwa bona ungakuthandi. Ungabibikho futhi kuwena. Bese lona umuntu omkhombile bese nithi nina animfuni nifuna umfundisi wenu. Umfundisi ngabe wena noma kaShembe na?
Ukusho ukuthi manje sukumane nizame nani ukuthi yini uthandazo bafanele uthandaze ufundisi lami abe into eyona eqaleni. Nkosi bese sengizwile.